udumo uNkulunkulu wethu. Umbhalo wamaHebheru uthi nguizolo, uthi nguwe namhlanje, uthi nguwe naphakade. Uthi ubukhosi bakho uDaniel uthi ngeke buphele. Uthi uyisihlalo ohlezi kuso, uthi wasikhulu futhi siphakeme. Kuthiwa ubuso bakhe babakelekelwa umhlaba namazulu akufunyananga ndawo. Kuthiwa uJesu wayehamba ngene emizini nasemizaneni amemezela athi umbuso kaNkulunkulu usufikile. Siyabonga Baba ukuthi nathi esizukulwaneni sethu usivulele ithuba ukuthi sime edolobheni nasemsinga simemezele ukuthi umbuso kaNkulunkulu usondele, omubi bakalahla indlela yakhe embi, uNkulunkulu yokuba nomusa kuwo. Siyabonga Moya Ongcwele, sibonga amandla akho enkululeko. Oh Baba, sibonga amandla enkululeko. Izwi lakho lithi la kunomoya kaJehova khona kunenkululeko. Siyabonga Baba, siyabonga Moya Ongcwele. There is liberty in this place. Oh yes. Kunenkululeko kule ndawo. Hallelujah. Ukuvuleka kwamangcwaba, baphuma baboshiweyo. Sibonga ukudala kwezinto ezintsha. Oh Moya Ongcwele, siyabonga. Yilo lolu suku olenzile inkosi kubebe singajabula sithokoze kulo. Siyabonga Moya Ongcwele, siyakuthanda. Siyakuthanda ukuthi unathi njalo. Usinikeza imfudumalo. Baba wethu Ongcwele, usinikeza ithemba. Oh Baba wethu onamandla, sibonga ukuthi uNkulunkulu kulezwe sikulo nasezweni elizayo ohlabelako. Uthi imivalo yonke wayaphuma, uthi nezibopho ukuthi uyanqamuka. Siyabonga Baba, usinikeza uthubo ngegama likaJesu, Jesus name. Bazalwane, asithathe lethuba sibingelele umphakathi wasemsika ngegama likaJesu, amen. Amen. Siyabingelela noma izulu lina ngegama lenkosi, amen. Amen. Bazalwane, siyambonga kakhulu uNkulunkulu osenzele ithuba ukuthi sibe khona. Bazalwane, ngizozama ukuthi
uJesu wafika empilweni yami. I was 10 years ngihamba school. Nangenazi impahla zokugqoka mangisebenza. I used to take my uniform ngihambe ngiyenkonzweni bese kuthi ngomsombuluko ngigqoke yona ngihambe ngiyesontweni. Kodwa uNkulunkulu has been faithful. uNkulunkulu wethembekile empilweni yami. Kwaze kwaba la. uNkulunkulu bazalwane muhle. uNkulunkulu wethembekile. Sibonga lethuba ukuthi umfundisi uNtuma asivulele lona. uNkulunkulu akubeke enhlizweni yakho ukuthi sibe khona. Bazalwane, I won't be long. Kodwa into engiyiphethe ngiyajabula. Yabo ezisakhonzwa ngiyajabula ukuthi lento engiyiphethe uNkulunkulu athi ngizoyikhuluma izophilisa abantu, izophilisa ama-families. Because ngokuba sivela la sivele emndenini. Uyabona abantu ungababona mhlambe bahleli mhlambe uthi wena hayi mhlambe bahleli amakhaya amahle. Uma uJesu angekho akukuthula emindenini. Kodwa wathi lento engizoyisho la akazi bazalwane kade sishumana kwenye indawo isimisi kakhulu. Sengathi ngiqoqe isiZulu sami siyabaleka kodwa ngizosizama isiZulu. Amen. Ngizofunda bazalwane ivesi elilodwa elisencwadini yamaHebheru isahluko namba 7. Mhlawumbe sisibambela lesizulu Hebrews chapter 7. maHebheru isahluko 7 uverse number 23 uthi there are many priests under the old system, for death prevented them from remaining in the office. maHebheru isahluko 7 kuthiwa akazi noma sebasitholile ngesizulu sifunde bese sesiyathandaza. maHebheru isahluko 7 wena walizwa izwi lomkhuleko wami ngikhala kuwe samandla wena welulisa wangiphakamisa wangiphakamisa ngizobonga maHebheru isahluko 7 verse 23. Ifundeka kanjena. Kulabo ke baba baningi ababekwa babeka abapriest ngokuba bathiyeka ngenxa yokufa ukuba baqhube njalo. Bazalwane, into engiyiphethe namhlanje ngifuna nje ukumemezela into ethi thina sonke siyazi ukuthi uNkulunkulu lithi iBhayibheli ekuqaleni wadala izulu nomhlaba. Lithi wase udala abantu ababili, wadala uAdam noEva. Wase uthi kubo wathi zalanani nande ligcwalise umhlaba. Lithi iBhayibheli encwadini kaGenesis isahluko number 3 lithi uNkulunkulu makababeka lapha eEden lithi kwabe sekufika inyoka yafike yabakhohlisa yathi uNkulunkulu ushilo yini ukuthi nife kulesihlahla, ngoba uma ufunda amaBhayibheli esintu azovela kutshela ukuthi wathi noma engadini yase-Eden azovele athi kwakunemithi noma kwakunezihlahla. Kodwa uma ufunda amaBhayibheli esingisi uzothola ukuthi zaziyintathu iy'nhlobo zezihlahla ezayitholakala engadini yase-Eden. Kwakukhona isihlahla noma kwakukhona inhlobo yezihlahla ekuthiwa ngama-fruit lo abebawadla. Bese kuba khona isihlahla ekuthiwa umuthi wokuphila. Bese kuba khona isihlahla ekuthiwa isihlahla sokwazi okubi nokuhle. Kusho ukuthi uAdam noEva badla esihlahleni sokwazi okubi nokuhle.
lithi-ke uma sebadlile lapho uNkulunkulu wabe sewathi no, u-Adam no-Eva akakwazi ukuhlala engadini asadlile isihlahla sokwazi okubi nokuhle. Lithi wabe suthumela ingilosi ukuba ibagade ukuthi bangayi ukuyodla emthini wokuphila, ngoba ukuba kubakade emthini wokuphila babeyophila phakade basesonweni. So wabakhipha wasubeka ingilosi, kanti 2000 years ezako kuzabe sekuba khona ngoba umuntu wakhishwa engadini ukuthi adle emthini. So ukuze uNkulunkulu abuyisele umuntu endaweni yakhe kwadingeka ukuthi kube nendoda engazalwanga ngentando yowesilisa nowesifazane, kodwa kwathi uMary azimisela ukushada noJosefa. Kwafika basezulwini bathi wena Mary ubusisiwe esifazaneni ngoba uzawukhulelwa uzale indodana, igama lakhe kuyothiwa u-Emmanuel ngoba uNkulunkulu nathi, kuyothiwa u-Emmanuel ngoba uyosindisa abantu ezonweni zakhe. Kuthiwa uJesu makezozalwa kuthiwa kwafika kwabelusi, kwathi wozala kweliphezulu, kwathiwa ukuthula emhlabeni ngoba kwakuzovela umsindisi ozovusa imindeni, kwakuzovela umsindisi ozovusa izizwe. Oh haleluya. Isono sasimkhiphile umuntu ecebeni likaNkulunkulu, kanti kusenzovela indoda. Le ndoda le ayiqalanga ngokuthi esiphambanweni. Uma ufunda incwadi yamaHebheru ithi uJesu lo wafika waba ngumpristi omkhulu. Yini umsebenzi wompristi? Umsebenzi wompristi ufana nommeli. Uthi umuntu anecala bese uyafika ummeli wakhe afika amkhulumele aphume. Bathi abantu uphume kanjani? Kanti unommeli. Wafika uJesu njengompristi omkhulu. Thina masibheka sasilahliwe, sasingenathemba, sasingenandawo, sasingenagama. Wafika uJesu waba ngummeli wethu. Haleluya. Wafika waba ngummeli wethu, wafika waba ngumpristi wethu. Bazalwane, sihambe emhlabeni sinesiqiniseko sokuphila ingunaphakade ngoba uJesu ngummeli wethu. Ithi iBhayibheli okholwa indodana udlulile kufeni wangene kuphileni okungunaphakade. Yini ndaba sinommeli? Kuthiwa-ke endulo, kuthiwa endulo kwakukhona abapristi. uLevi naye wayenabo ubupristi bakhe. Ubupristi bakhe bahamba baphela. Uma sifunda incwadi kaSamueli ithi iBhayibheli amadodana ka-Eli wayemiselwe ukuthi athathe ubupristi emva kwabo, kodwa uNkulunkulu wabarejecta. Bahamba saphela isikhathi sobupristi bakhe, kodwa wasuyavela umpristi omkhulu, igama lakhe linguJesu. Uma ufunda incwadi kaGenesisi ithi iBhayibheli u-Abraham makaqeda ukunqoba izizwe lithi wafika wahlangana nendoda, igama lakhe uMelkizedeki. Kuthiwa akanamnyaka wokuzalwa, akanamnyaka wokufa. Kuthiwa igama lakhe iMelkizedeki. Ngegama elithi Melkizedeki lisho ukuthi uyinkosi yokuthula, ukuthi uyinkosi yokulunga. Kwafika uJesu siqabene noNkulunkulu waba ngummeli wethu. Haleluya. Wafika uJesu waba ngummeli wethu. Ubupristi balabo abanye babuvinjwa ukufa, kodwa namhlanje msinga sifuna ukumemezela into ethi ithuna alizange likwazi ukumbamba. Kuthiwa inkohliso yokugcina iyozibe inkohliso yokuqala. Ithi kwamele amasotsha ukuthi agade ithuneni lakhe. Agade ubani? Lo wayekhona umhlaba ungakasekelwa. Agade ubani? Lo ngikhona igama lakhe. Agade ubani? Omdala unezinsuku. Agade ubani? Ihundla elahlatshwa umhlaba ungakasekelwa. We have a high priest. Amungezwanga ukuthi sidini sinompriest omkhulu. Ithuna likwazanga ukumbamba. Siyamemezela mphakathi abasindwa bona bakhathele. uJesu. Hallelujah. Nalithemba.
ukufa kuzange kwazi ukumvimba. Laba abanye babefika bapractice ubupristi bakhe. Kuthiwa ngesikhathi esenza inkonzo ubupristi, kuthiwa yena wabesiyahlala. Wathi uJesu, sit here until I make your enemies your footstool. Oh, hallelujah. uJesu lo, he is our high priest. Umpriest omkhulu. Akaqini ngokusindisa kuphela. Even izifo zeminyaka. Kwesinye isikhathi siyathemba i-medical aid. Ufike esibhedlela, ufike ugule nesifo badodokotela hambe ekhaya. Bese kudingeka umpriest omkhulu. Oh, hallelujah. Kuthiwa kwakunomama owayecebelana nemali eningi, kodwa anenkinga yesifo somopho. Abahambile odokotela, abahambile nabasizako. Wasuhlangana noJesu, who is the higher priest. Wathi iBhayibheli wathi mangingathinta umphetho wakhe, kuthiwa wamthinta, akazange abuyele kwabasizayo. Wafika umpriest omkhulu. Nathi sasilahliwe, nathi sasingenathemba. Wafika umpriest omkhulu. Bazalwane, ningasabi, ningaphelelwa ngamandla, ningasabi lutho. uJesu, the captain of our ship, he is our high priest. Kuthiwa siyodla nokubulala ongeke kusibulala, because we have a high priest. Oh, akekho ongamelana nathi, akekho ongaphambi kwethu. Kuthiwa mkhulu lo ngakithi, unalalo sezweni, kuthiwa ulinqobile izwe. Oh, sinompriest omkhulu emsinga. Nabo bonke abalizwako leli lizwi, siyamemezela inkululeko kuyabathunjiweyo ukuthi basengakhululeka. Nayi indoda yaseKalvari, nayi indoda yamanxeba, naku ukukhululwa komphefumulo, naku ukuvuka komzimba ekufeni. Sinompriest omkhulu, sesiyathandaza. Noma kuphi la uzwa khona leli liphimbo, simemezela uJesu ukuthi ungumpriest omkhulu. Ukufa kuzange kwazi ukumbamba. Oh, abanye bayakhonzwa, kodwa ukufa kuyababamba. Lona simlandelako wavuka ngosuku lwesithathu. Kuthiwa namakholwa amadala ayendele afika kuJesu, kuthiwa abonakala, ahambe edolobheni laseJerusalema akhululekile, ngoba ukufa kuzange kwazi ukumbamba. Siyamemezela ntambama, ngaba ngilona loyo angithola umhlengi wakhe, angithola umpriest omkhulu. Lo mpriest omkhulu lo wavuka ekufeni. Lona othi akathi onamandla unamandla, athi akathi ungaboni athi ngiyabona. Ngoba sihambi ngokubona kodwa sihamba ngokukholwa. Ukukholwa uma sihamba naye, bazalwane, uyaziveza yena njengompriest omkhulu. La sifunde khona uJesu ngesikhathi uAbraham ahlangana naye, wafika isikhathi sakhe singakafiki ukuthi avele emhlabeni. Kodwa makabuye empilo uAbraham lithi wafika wanikeza uMelchizedek okweshumi. uMelchizedek wasuyambusisa. Why? Kungoba uJesu is our high priest. Ungumpriest omkhulu. Ngizokwenza umthandazo uNkulunkulu awubeke enhlizweni yami. Singakacela abazinikele enkosini uma bekhona, kodwa uNkulunkulu ubekile enhlizweni yami ukuthi umpriest omkhulu is going to mend the families. Abanye baneyingane zahamba singabuyi. Oh, hallelujah. Hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Ngize njengombelethisi angene wathi. Oh, hallelujah. Uthi lo khuluma nami, ukhona mhlaba abahanjele ingane zingabuye emakhaya. Hawu, nanka amandla kaJesu azobonakala emsini. Sizela njengababelethisi. Abanye abahlezi kahle emakhaya bahleli kuwo, kodwa ngize njengesigijimi sasezulwini. Ngizomemezela ukuthi umpristi lo uyadala izinto ezintsha. Ungenzeki kubantu kuye kuyenzeka. Because ungumpriest omkhulu. Thank you, Jesus. Namhlanje ngizothandaza umthandazo. Hallelujah. Ukuthi uNkulunkulu uvusa lo yamndeni. Hallelujah. uNkulunkulu
uNkulunkulu vusa leyangane, Igama vusa lika loya baba, vusa loya gogo. Jesus. Ngoba makafika yena, okungenzeka kubantu kuyenzeka kuye. Ngoba Jesus. uMkristu omkhulu. Namhlanje nize kuhle konesa yongenele ebhawadi. Oh yes. Ngizozalisa namhlanje ngiyabelethisa. Hallelujah. Ngizokungenzeka kubantu kuye kuyenzeka. Jesus. Mkhulu bazalwane uNkulunkulu wethu. Hallelujah. Akalinganiswa nalutho. Jesus. Uyaphilisa imindeni ney'ngane namadala. Hallelujah. Namhlanje ngizothandaza lo mthandazo. Oh hallelujah. Abanye bahamba baye ema-university ababuyi. Abanye bahamba bayofuna umsebenzi ababuyi. Nangu uJesu akhuluma nabo. Oh ngezwe esizothandaza nalo mthandazo. Angathola ngijona impukane. Sihambe nawo. Imbona theleka. Because asihambi ngokubona kodwa sihamba ngokukhona. Jesus. Akhona amandla of healing families. Oh yes, Lord. Bazalwane uNkulunkulu whenever he wants to move. Bazalwane uyawabheka ama-families. Hallelujah. Uma kafuna ukukhulula uIsrael wafika wahamba waya family yakaSamson. Makafika lapha lithi iBhayibheli wathi uManoa ngicela lo muntu wasezulwini aphinde abuye. Kwathiwa kuyozalwa umNaziri. Uma kuzokhululwa isizwe sakaIsrael endlaleni, uNkulunkulu wafika wabheka uJosefa. uNkulunkulu makafuna ukukhulula uIsrayeli, wafika endlini kaJese. Wafika uJese wathi hayi ukhona umfanyana osehlani kaNkulunkulu, he has a purpose. We cannot be ignorant ukuthi ama-families wethu they are scattered there. Kodwa namhlanje size nezwi lomkhuleko. We can stand on our feet. Singema ngenyawo. Singema ngenyawo. Asiwazi umndeni wakho ukuthi unjani. Asikwazi ukuthi mawuphuma la khona abanye abakhalako ubusuku nemini. Bathi sibongile washona lapha. Kodwa namhlanje size nezwi elivela enkosini. Size nezwi elivela kuye wayekhona umhlaba ungakasekelwa. Izinto zonke zibonwa kozadalwa kuye, zadalelwa kuye. Kungabe kubukhosi, kungabe ngamandla, konke kwadalwa nguye. Oh, in the name of Jesus, Baba siyathandaza uNkulunkulu wethu. Heal families in this place. Philisa imindeni. Oh, philisa imindeni Baba. Siyathandaza moya oyingcwele abube ngilona loyo ozwala wamazwi afuma nokuphila. Ngegama likaJesu siyabonga Baba ukuthi akungenzeki kubantu kuwe kuyenzeka. Kuyenzeka kuwe moya oyingcwele. Kuyenzeka kuwe mdala wezinsuku. Kuyenzeka kuwe themba labakholwako. Abahlabelako bathi nanti themba labasendulo. Bathi walibheka selaphuma bana. Bathi njengelanga lona liphezulu. Bathi uJesu libo lokuqala. Siyabonga Baba, philisa loya mntwana. Philisa leyansizwa. Philisa leyansizwa. Philisa loya mama. Oh, moya ngcwele siyathandaza. In the name of Jesus, we have a high priest. Baba wethu namandla. Sikhulekela ukuthi uzambule emindenini ngegama likaJesu. Baba siyabonga. Sikunikeza udumo ungcwele uphakeme. In the name of Jesus.